chapter 4. Namhlanje verse 7 kuya ku-11. 1 Peter chapter 4, verse 7 to 11. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ngakho zikhuzeni niyithibe ukuze nikhuleke. Kunalokho yibani nokuthandana okungapheliyo, ngokuba uthando lisibekela inqwaba yezono. Yamkelanani yilo nalowo ningabi nakukhononda. Yilo nalowo ngokwesipho asamkelisiwe makakhonze abanye njengeyinceku ezinhle zomusa kaNkulunkulu owehlukahlukene. Uma umuntu ekhuluma makakhulume ngokwamazwi avela kuNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze njengokwamandla awanikwa uNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu okukuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. UPetru ke la noma esaqhubeka ekhuluma ngendaba yenhlupheko ababebhekene nazo labazalwane, kuzwakala sengathi uzama ukubayala ukuthi ma inhlupheko zikhona bona ababheke ukwenza ini, ababebhizi ngani. Yebo ba-under persecution njengoba sasifunda last week, yini bona okumele bayenze? Kufanele babebhizi ngani ngesikhathi abantu bebahlukumeza ngenxa yevangeli, ngenxa yokwenza okuhle, ngesikhathi kunzima nje empilweni uNkulunkulu ufuna senzeni thina? Yilo umbuzo esiwuphendulayo. Bale izinto ezintathu la. Okokuqala, asikhumbule ukuthi konke kuzophela masinyane, ngakho asigqugquzeleke ngalokho. Okwesibili, asiyigadeni thina, sibhekeni thina njengabazalwane ukuze singahlehleli emumva, singalinyazwe inhlupheko. Okwesithathu, asibheke nabanye abazalwane khona nabo sobalekelela ukuthi bakwazi ukubekezela. Ma ubhekene nezinhlupheko, khumbula ukuthi izophela masinyane, number 1. Number 2, zigade. Ningi ingozi ebakhona ma umuntu eseyinhluphekweni. Number 3, lekelela nabanye, gada nabanye abazalwane. Lezo zinto engicathi siyayibona kulama verse. Ake sibuke leyo yokuqala ku verse 7. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Lapha ku verse 1 kuya ku 6 uzokhumbula ukuthi bekade ekhuluma ngokuthi ukulunga kuholela enhluphekweni. Ma umuntu ehlupheka enyameni ingenxa ukuthi useyekile ukona, abantu abangakholwa bayamhlukumeza umuntu oyeka ukona, abamthanda umuntu ongabalandeli ekonakaleni kwabo. O noma kungabona abantu abangakholwa abasihlukumezayo, impilo nje yasemhlabeni sakhuluma ngalokho, kuneyinhlupheko kulesi sikhathi esiphila kusona, noma ingabe senza okuhle. Kodwa ke wasifundisa nokuthi ukuphila ngokwenza okuhle iyona ndlela yokuphila impela leyo, ngoba ngeke sibuyele ezonweni. Isikhathi esasispenda senza intando yabantu abangakholwa sasanele. Yakhumbula ukukhuluma kanjalo. So it was enough. Lesa sikhathi sasisiphila sisahamba ngeinkanuko zethu nezono zethu. Angeke sibuyele khona just because ukuphila ngobungcwele sometimes kuza nezinhlupheko. Kodwa futhi ukuphila ngobungcwele iyona into eright ngoba kunokwahlulela okuzayo masinyane. Ngeke sibuyele ezonweni ngoba kunezinhlupheko masiphila ngobungcwele, because kuyeza ukwahlulela la khona abaphila ngokonakala bezokwahlulela uNkulunkulu balahlwe, bese bonke abaphila ngokulunga bezonikezwa ukuphila okuphakade. Ngakho yonke leyo nto ayikhulumayo ngeinhlupheko ezilethwa ubungcwele, ukuhlushwa abantu abangakholwa, ukuhlupheka nje kwasemhlabeni in general, iyona yonke leyo nto athi isizophela masinyane. Ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ukuhlupheka kuzophela, abantu abangakholwa bazokwahlulelwa balahlwe uNkulunkulu,
abangcwele bazonikezwa ukuphila okuphakade, bazovuzwa ngeinhlupheko abakade beyibekezelela. Ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Uqonde ukusigqugquzela abangcwele einhluphekweni. Into kufanele uyikhumbule le ngesikhathi impilo inzima ukuthi akuzukuhleze kunje. uNkulunkulu akazukuhleze ekuyekelela ekuthena abantu bakuhlukumeze. Akazukuhleze uNkulunkulu eyekelela ukuthi umzimba wakho ugule, uzwe ubuhlungu, impilo nje ingabi mnandi, ukuphela kwezinto zonke kusondele. Simele ukuyikhumbula leyo nto. Kaningi sibhekene nezinhlupheko uyafika lo mcabango lo noma ungabi phambili emqondweni wethu be conscious kodwa unconsciously kuba nento nje ethi kanti kuyoze kube nini kunje kade ngabekezela shuthi impilo yami mina ayisophindi bengcono. Usathane ufuna silibale ukuthi inhlupheko ezesikhashana azizukulasta forever. Leyo nto ayisize sikwazi ukuyibekezelela inhlupheko, ayisize siqhuquzeleke singadangali ngokweqile einhluphekweni ngoba siyakhumbula ukuthi ukuphela kwezinto sekusondele. Ukhuluma ngokubuya kukaJesu ke la. Kusondela ukubuya kukaJesu iyona next big event kwikhalenda kaNkulunkulu. Ayikho enye into ekusafanele ingene ibe khona kwi-planning ne-timeline kaNkulunkulu. Ngezikhathi zoMose kwakusafanele kwakhiwa isizwe saka-Israyeli, kwakungasondela ukuphela kwezinto lapho. Ngezikhathi sesikhona isizwe saka-Israyeli, kwakusafanele kuqale kufike uMesiya, kwakungakasondela ukuphela kwezinto zonke. Mayisefikile uMesiya, kwakusafanele afe, avuke ethuneni, kushunyayelwe insindiso ezweni zonke. Noma sasesifikile kodwa sasingakasondeli isikhathi sokuphela kwezinto zonke, manje ayisekho enye into elindiwe. Kulesi sikhathi sokushunyelwa kwevangeli, isikhathi sebandla, the next big event ukuthi uJesu abuye. Ngakho ngokwekhalenda likaNkulunkulu ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Noma uPetru esifundisa ke encwadini yakhe yesibili ukuthi singadidiswa abantu abathi kade kwakushiya ukuthi kusondele kodwa kufiki, ngakho kuchaza ukuthi ngeke kufike ukubuya kukaJesu ngoba uyasiyala ngokuthi asokhumbula ukuthi inkosi ayisikali isikhathi njengathi. Usuku olulodwa inkosini njengeminyaka 8000, neminyaka 8000 njengosuku olulodwa, kodwa makuthiwa kusondele kusoon, it's the next thing engenzeka, ingenzeka in our lifetime. Singathi singakafi thina siphele uJesu ebe esebuyile emhlabeni, iyona nto elandelayo ezokwenzeka. Asikukhumbuleni lokho bese kuyasiza ukubekezela einhluphekweni zethu, siqhuquzeleke singadangali einhluphekweni. Kodwa ke noma kwenzeka inkosi ingabuyi masinyane, ukufa nakho kuseduze. Futhi ukufa empilweni yomzalwane kukhululwa einhluphekweni, kuvuzwa ngokubekezela kwakhe. Ngakho nalokho kuseduze khona ke singayibala neminyaka. Kwabanye bethu mhlambe sikalo 30 years, abanye benu sikalo 15 years, abanye kuseduze ngempela sikalo 10 years. Ngokuthi uNkulunkulu sigcina kangakanani, nalokho kumele ukusigqugquzela. Angizukubekezela into engapheli, ukuphela kwezinto zonke kusondele. Amen. Ufuna uNkulunkulu abazwane bafane njengomuntu ogijima imarathon eseyibona intambo, eseyibona ifinish line. Noma ingabe seliyashija qamba, noma ukhathele amandla aphelile, kodwa meke wayibona intambo ayabuya kokugcina athi sale sengiqedelela ngoba sengiseduze ne-finish line. Ilowo mqondo uNkulunkulu azama ukusinikeza wona. Bekezela ebunzimeni bempilo, iseduze i-finish line. Qinisela ungabusabuyele emumva. Bese thi okwesibili, so kokuqala mawubhekene nezinhlupheko, zikhumbuze lento le. uPaul uyibiza ngezinhlupheko ezilulana zesikhashana, yena eziqhathanisa nengunaphakade. Impilo yasemhlabeni is not very long mayiqhathanisa nengunaphakade bazalwane. 70 years is nothing compared to eternity.
ngakho qinisela kulesikhashana esincane esisele bese ungena enkazimulweni. Okwesibili, zigade usho njalo mawuqhubeka noverse 7. Ngakho zikhuzeni nithibe ukuze nikhuleke. Njoba kusondela isikhathi sokuphela kwezinto zonke, nizokudinga ukukhuleka. Nizodinga ukuba abantu abakhulekayo ngoba nizowadinga amandla kaNkulunkulu. iBhayibheli kaningi malikhuluma ngokuphela kwezikhathi likhuluma sengathi kuzoba izikhathi ezinzima. Abantu bazohlubuka enkosini. Njoba abanye sibabona benza manje, sihamba nabo isikhashanyana bahlubuke makuvela inhlupheko. Kuzokwanda ububi. iBhayibheli likhuluma kanjalo, abantu bazoba more evil. Siyakubona lokho kwenzeka, umhlaba uya ngokuya ungcola wonakala kakhulu kunakuqala. Ngakho kuzoba nzima ukubekezela njengomzalwane. Ingakho nje sikhuluma ukuthi kodwa babekezela kuze kube sekugcineni ibona bayosindiswa. Ngakho sodinga ukuthi uNkulunkulu asinikeze amandla, sodinga ukuthi sikhuleke simncenge uNkulunkulu ngesikhathi ubhekene nezinhlupheko okwanda emkhulekweni. Amen. Ungavumi inhlupheko ziqhelise kuNkulunkulu kunalokho othi mawuxakekile uxakekele enkosini, umncenge uNkulunkulu ukuthi asusi inhlupheko, umncenge uNkulunkulu ukuthi mayingakayisusi akusiza ukwazi ukubekezela, ukwazi ukuqinisela ngesikhathi seinhlupheko kumele ukhuleke. Kunezinto ezimbili kodwa ayibalayo athi sizodinga ukuba nazo khona sizokwazi ukukhuleka. Uthi okokuqala ngakho zikhuzeni, ibani self controlled. Okwesibili athi zithibeni, ibani nomqondo osober, niswanguluke emqondweni khona nizokwazi ukukhuleka for the sake of your prayers ukuze nikhuleke. Enye into eyenza kungakhulekeki uma siseyinhluphekweni ukuthi asilawuli, asibi self controlled. Siyayiyekelela silawulwe usizi. Usizi bese lisenza sibheke phansi, singakwazi ukuphakamisela amehlo ezulwini, sizizwe sisebumnyameni. Abantu bakhuluma ukuthi uzizwe usemanzini, engathi uyacwila bese ungakwazi nokubhekisa amehlo, uphakamisa izandla uyibhekise ezulwini, ukwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Udinga ukwazi ukuyilawula, ulawulwe ingqondo yakho namaqiniso owaziyo ezwini kaNkulunkulu, njengaleli nje lokuthi kuzodlula konke masinyane. Lawulwa lelo qiniso, ungalawulwa ubuhlungu nosizi nokuyidabukela okugcina kukufaka kwi-depression, okuchaza ukuthi ubuhlungu kuyakucindezela ngendlela ukuthi awukwazi kwenza lutho manje nokukhuleka akwenzeki. Kodwa ibalekile i-self control ngesikhathi useyinhluphekweni. Nezwe into bathanda ayivi ibalekile le. Sometimes thina sifila sengathi mayifika inhlupheko sinelungelo lokuyeka ukuyilawula. Wonke umuntu uunderstanda noNkulunkulu uunderstanda, sibhukudeke enyembezini sicwile sengathi inkosi ayishongo lutho. Akufanele sibe njalo thina njengabazalwane. Umuzi uPaul mayikhuluma ngomzalwane oshonelwe athi singakhali njengalabo abangenalo ithemba. Ubizi self control lapha. Uthi mashonelwe yebo siyakhala kodwa sikhala with self control thina esikholwayo. Asiyidedeleli osizini. Usizi lusibuse, ingqondo ivaleke, inhliziyo ivaleke, singakwazi ngisho ukuthandaza enkosini. Ibalekile self control. Umoya ongcwele uyamnikeza umzalwane i-self control. Abantu bebhizi bemhlukumeza, impilo ingahambi kahle, izinto ibheda ngayo yonke indlela, athi esosizini ekhala kodwa akwazi ukuyilawula, angayiyekeleli. Chaza lokho mayethi zikhuzeni, ibani self control. Ningalawulwa. Uyakhumbula eqani bade ekhulume ngokuthi singakasindiswa sasiphila ngeinkanuko zabantu, ethi sasanele leso sikhathi siphila kanjalo, azayibala ezinye zazo. Asingalawulwa ilokho. Ungavumi ukulawulwa inkanuko zakho ngaphandle nje kwaleyo sizi.
kunezinto oyihalelayo, kunezinto oyifisayo, bese ziyakulawula ngendlela yokuthi uzokwenza noma yini ukuyithola lezi zinto. Ma ukuthi ukuze kube mnandi empilweni kufanele uyeke phansi indaba yokukholwa, uzokuyeka phansi ngoba ulawulwa inkanuko yokufuna ukuthi impilo ibe mnandi manje. Ikhona leyo temptation. In fact, yona le temptation eyenza abantu bahlubuke uma besekuhlukumezekeni. Ngoba into embusayo ukuthi akufanele ngihlukumezeke. Ngiyakulangazela nami ukuba nokuthula nabantu umndeni wami ubuyele kungithandeni. Ngiyakulangazelela ukuthi ngisebenze njengabantu bonke, ngiyakulangazelela ukuthi ngibe nomuntu ongithandayo, ngibe nomndeni, ngakho ngizokwenza noma nofanele ngiyenze, angizukulinda uNkulunkulu, angizukubekezela, ayilimezi yetshini. Yenzeka. Uzokhokha okukhokhwayo ngoba uyawufuna lo msebenzi whether uNkulunkulu uyamnika noma akamniki. Uzoya la kuthiwa kuyiwa khona, la kukhokhoba khona ebusuku uma kuukuthi mhlawumbe kungenzeka phila bengcono ngoba akazi kuyibekezela le ndaba yokugula yena manje. Ukhanukela ukuba ngcono empilweni whatever the cost. Zilawuleni bangcwele. Ungalawulwa ifiso onazo. Ngizoba nayo umntwana whether uNkulunkulu uyanginika umshado or not. Doesn't matter. Ngoba ngilawulwa lesi sifiso manje nginaso. Niyabona indlela iyinkanuko. Inkanuko just means strong desire. Kodwa isikhathi esiningi desire ephambene nentando kaNkulunkulu ngoba ufuna into uNkulunkulu angakwenzela ngendlela yokuyithola ngobungcwele. Ngakho uyifuna ngenkani. Asibe self controlled, singalawulwa izifiso zenhliziyo yethu. Sizokudinga lokho khona sokwazi lokho isikhuphukela kuNkulunkulu ngemkhuleko, simncenga uNkulunkulu ngoba inhliziyo zethu zilawulekile, ayilawulwa ama desires. Amen. Asikadeni bathanda. Ngeyikhathi zeinhlupheko. Kade ukuthi inhliziyo yakho ithini ngesikhathi isimo sinzima empilweni. Ikade inhliziyo yakho iyadidisana, iyalahlana mayisifuna izinto ezifunayo ubona sengathi uNkulunkulu akakunikezi zona. Amen. Into esibila ibalalo ngaphansi kokuyigada wena ukuba sober minded. Nizithibe ochaza ukuba sober. Yebo ngenza ukuthi ukhuluma ngalokho yakudako kwaverse 3 athi abanye babekwenza ngoba inhlupheko ziyakwenza lokho umuntu uma ehluphekile abone ngathi kungcona vele ayidakwe ngotshwala noma ngama drugs noma ngane zomenza angacabangi nona ingakwenzi lokho ibani sober noma ingabe zikhona inhlupheko. Kodwa ngicathi ukhuluma kakhulukazi ngokuba sober emqondweni ngaphandle nje kokudakwa okuchaza ukucabanga ngendlela eclear. Zazi into ezibalekile, yazi ukuthi yini ezaphambili yini ezangemumva. Njengokuthi nje yazi indaba ukuthi ukuphila kamnandi kwingunaphakade kubalekile kuzaphambili kunokuphila kamnandi manje. Uma ukuphila kamnandi kwingunaphakade kubiza ukuthi ngibekezele kwamanje then kulungile ngizobekezela. Ungaphambanisa ama priorities. Ugcine usacrifice ingunaphakade for isikhashanyana samanje. Ukungacabangi clearly lokho ukudakwa emqondweni wakho usudakwe isifiso sobumnandi besikhashana. Kubenze emkugcine kukwenza ungayibuki izinto ngamehlo uNkulunkulu afuna uyibuke ngawo. Ngakho iba sober in your judgment. Zikala izinto. Ubone ukuthi yebo lokho noma ngikufisa bekungaba mnandi kube nginakho. Kodwa uma ukuthi ngizolahlekelwa uKristu ngenxa yakho, lokho akusiso lezo ibala ihlangani. Angikwazi ukukhokha imiliyoni for ubacikile. Niyazi ubacikile? Mathuke awazi ubacikile. Kuthiwa yini eclass. Usweet ayana omncane omngaka. Umnandi ngona unoshukela kodwa ulasta 10 minutes emva kwalokho usuphelile. Ungakhokhi imiliyoni. Ungadayisi indlu nemoto ukuze uthenge ubacikile.
cabanga ube sober emqondweni wakho. Yebo yazi ubungabamnandi ubacikile, kodwa mawukuthi ubiza imiliyoni kulungile ngizophila ngaphandle kwawo. Nobumnandi basemhlabeni bunjalo, singabuyele ezonweni, singamhlubuki uNkulunkulu ngoba sibona sengathi ukubekezelela inhlupheko ku too much, kanti sesisacrifice ingunaphakade, sesiyisa ekwahlulelweni ingunaphakade. Amen. Zigade ngesikhathi useyinhluphekweni. Ziqaphele ngoba uzothi uma iqhubeka athi uSathane uyabhodla njengebhubesi ufuna ngamgwinya. Ngakho gada angakugwinyi ngesikhathi umsebenzi ungenawo. Ngesikhathi ugule emzimbeni ungabi ngcono. Ngesikhathi abantu bengakufuni bekukhuluma kambi, ngesikhathi umshado ungafikile, ngesikhathi impilo ingahambi nje kahle, gada inhliziyo yakho, gada ingqondo yakho iba sober. Khona ungazukulimala uSathane akugwinye. Uthi-ke kwenzeni lokho for the sake of your prayers, bese ngishilo ukuthi kuzobaluleka ukuthi ube umuntu okhulekayo ngalezo ikhathi. Izinto ezintathu okufanele uzenze mawubhekene nenhlupheko kokuqala, khumbula ukuthi zizodlula masinyane. Okwesibili, zigade while inhlupheko zisekhona. Amen. Okwesithathu nokugcina, gada nabanye abazalwane. Ungakhulumi njengoKhayina owathi esembulela umfowabo mayethi uNkulunkulu uphi umfowenu uAbel. Wathi am I my brother's keeper in mina? Mina fanele ngimgade. Ngisecurity lakhe nguneni wakhe. Yebo, uneni wabanye abazalwane. Kumele sigadane njengabazalwane ngesikhathi sibhekene nenhlupheko ukuthi njengoba mina ngimile ngiqinile, ngiyibhekile, ngiyikhumbuza sizodlula inhlupheko, abanye bona benze njani, simele ukukhathalelana njengabazalwane. Ubala ke izinto eziwu4 ngaphansi kwalokho esimele ukwenza omunye komunye. Okokuqala verse 8, simele ukuthandana ngokweqiniso. Kunalokho yibani nokuthandana. Elezulu lithi okungapheliyo, kodwa kahle kahle uthi asithandane earnestly. Kuvela enhlizweni ukuthandana okungenakho ukuzenzisa. Ukuthandana okwangempela. Hayi lokuthandana okwenza umuntu asmile ma ekubona, aqhawule, akahage, uthi ungabheka lathi noma akukhulume kambi. Noma nje uma ekubona hawu umzalwane kukhulunywa kamnandi mukwabheka le ukhohliwe wena. Akuthi idiki kuyena maqondana nawe, akukho kuhla kufisela khona, akazi ukukhulekela, akafuni nokwazi ukuthi uqhubeka kanjani empilweni yakho. Mayikubuza ukuthi unjani, ugcina nje icala lokuthi phela mawube ngalelo mbuzo empilo umuntu. Kodwa akekho concerned ngempela ukuthi kwenzekani empilweni yakho kunjani. Thina abazalwane sithandani ngothando olunjalo, uthando lwenhlinini. Sithandana ngothando lwangempela. Okusho ukukhathalelana. Umele ukuba nendaba ukuthi kwenzekani empilweni yomunye umzalwane. Mayiseyinhluphekweni uqhubeka kanjani ngaphansi kweinhlupheko. Uyakhumbula ukuthi zizodlula inhlupheko noma usekhohliwe seyiphezulu kwakhe akasakwazi nokucabanga. Uyigadile neinhluphekweni noma usevele wayidedelela nje. Isakhona iself control. Usasober emqondweni wakhe noma akasayiboni kahle izinto. Usakhuleka yini? Umele ukuba nendaba ukuthi kwenzekani empilweni yomunye umzalwane nokuthi ukhopha kanjani. Uthando akube olwangempela. Angisanizwa nithi amen manje. I'm very concerned. Ni understand abazalwane? Sikhuluma ukuthi senze njani ngesikhathi impilo inzima. Khumbula ukuthi ayizuhlezi inzima. Zigade wena. Ngithi manje gada nabanye. Okokuqala nje ngokuba umuntu obathandayo abanye abazalwane. Into esibila ibalayo la ngaphansi kokuthanda abazalwane khona verse 8 uthi ngokuba uthando lisibekela inqwaba yezono. Ukhuluma ngokuxolelana lapho. Mayethi uthando liyasibekela, liyakhava. Uma ubuka amanye amavesi akhuluma ngaleyo ndlela, uyabona ukuthi akhomba ukuxolelwa kwezono. Ubusisi umuntu ozono zakhe zikhaviwe, uNkulunkulu angambaleli okubi, ngamanye amazwi izono zixolelwe. Uma ke ubathanda abazalwane ngokweqiniso,
uyabaxolela izono zabo, awubabaleli zona. Uthando lumenza umuntu ayisibekele izono, ashaye ngathi azikho zikhona, angafuni ukubaphanisha abantu ngazo izono, inqwaba yazo. Usho njalo la uPetru. Ibalekele leyo nto uma sibhekene nezinhlupheko ngoba siyadingana. Usathaneke uyayidala inkinga, asenzele kube nzima ukubekezela ezinhluphekweni ngokusiqhatha nje. Kuthi kuvele kunzima empilweni yakho ubadinga abazalwane, avele akwenze uzwe ukuthi ngo-1990 bani wake wakhuluma kambi lo mzalwane. Igcina ifikile endlebeni zakho. Akukhumbuza nokuthi uyakhumbula bakuphatha kanjani ngesikhathi ushonelwe, ngesikhathi kunje. Uyakhumbula ukuthi bayikhumbula ibirthday yalo bangayikhumbule yakho, akubuyise emqondweni usathane ngesikhathi ubadinga abazalwane. Sewuswacabeleke, inhliziyo isibuhlunguke, sewudiniwe noma abantu bengakazi ukuthi udinwe yini, awusayiphendula ingcingo, sewuhlehlile, akugojeleke usathane. Bathande bese uvela uyayikhava izono noma uyikhumbula. Uthi hey, khona impela bakwenza lokho, kodwa nami kudala ngibagila, ngiyabaxolela. Dala uNkulunkulu engixolela, konje ungixole ingaki mina uNkulunkulu? Thani ngibayeke. Ubaxolela abazalwane bese inhliziyo iyavuleka, uyiphendula ingcingo, waphendula ama message, bese uvela uyalithola usizo olidingayo, usathana ahluleke ukukunqoba. Siyadingana ngesikhathi sezinhlupheko, ngakho bangcwele kuzomela sixolelane. Ukungaxolelani iyona nto eyenza kubande enkonzweni ukhona. Ukungaxolelani kwenza umuntu abe lonely, sibaningi singaka, azizwe yedwa. Ngoba ubophile enhlizweni, isikhathi siningi uyena, inkinga ikuyena isikhathi siningi, angikho umuntu angithi uyabona nezandla ngibambe kanje. Isikhathi siningi kubopha yena bese engafuni ukusondela kubantu. Base bathe bayazama Nkosi yami, bayangqongqoza bathi bayidlisa satshanyana, akubambi lutho nje ngoba khona into eyenzeka. Madala endulo. Inhliziyo ayikhohliwe. Amen. Noma kungasiyena ke, labo kumele ngabe bayasondela bamduduze, abasondeli ngoba nabo mhlambe wenza into kubona bamxolele, noma kwakwabanye abenza into kodwa udiniwe umuntu, usedinelwe wonke umuntu, woniwe ubani, ngakho nje uswacabele kuthina sonke. Ayisenzeki le fellowship ne-unity nemfudumalo sonke siyidingayo masibhekene nezinhlupheko. uNkulunkulu umisile ukuthi ukubekezela ukuma enhluphekweni is a community project. Umuntu akabekezeli yedwa. Ngeke uze ume ensindisweni uwedwa, uyasidinga. Sonke siyadingana, ngakho awaphela amagqubu. Ayiphela itension. Awaphela ama-vibe angemahle. Aphela kanjani? Uthando liyayisibekela izono. Ayixazululwa zonke. Sometimes ezinye zigcina ingavelanga nokuthi kwakwenze njani, umuntu wayekhutshwe yini. Kodwa nje uthando livele luthi nje cover kudlulwe. Amen bazalwane. Angithi nathi uNkulunkulu uyikhavile inqwaba izono zethu. Sixolelwe ezinkulu izikweletu. Ngakho nathi asibaxolela abantu izikweletu ezincanyana abasikweleta zona. Asixolelane. Sibe nje nomoya onjalo obakhululayo abantu ezintweni abazenza, wakunyathela wangaxolisa, dedela leyo nto leyo. Wakhuluma kambi, wakleba, dedela yonke leyo nto, inhliziyo ivuleleke, imfudumalo ibuye. Akube mnandi ebandleni. Akube mnandi ebandleni ngoba sonani, ngeke singonani. Kodwa ngoba siyaxolelana masonile. Amen. Into esatha ibalayo uthi kuverse 9, yamkelanani yilowo nalowo ningabi nokukhononda. Ukwamkelana akakhulumi nje ngokuthi welcome. Ukhuluma ngehospitality emakhaya. Hospitality emakhaya. Yayibaleka kakhulu ngalezi zikhathi uPetru ebhala ngoba inhlupheko zazi serious. Umuntu wayeqoshwa la hlala khona.
abantu babezingelwa kuphoqa ukuthi kufanele bavale izindlu zabo babaleke baye kwezinye indawo. Ngakho uma abazalwane bebaleka abafana nama-refugees, abantu ababalekela impi, babedinga indawo zokubhaqalala, indawo zokufika abalali, indawo zokufika abahlale while behlanganisa izinto zabo. Uyakhumbula nje uma kuqala inhlupheko eJerusalem bebulala uStefan, bese uSawule elida ukuzingela kwamakholwa, abaleka hlakazeka amakholwa ashiya imizi yawo ayihlalaphi njengoba bebaleka nje. Uthi ke uPetra abazalwane abavula amakhaya abo, babamkele abazalwane ababhekene nezinhlupheko ukuthi bakwazi ukubhacalala emakhaya abo abazalwane. Kodwa futhi enye into ayibalayo njengoba ekhuluma ngokuvula ikhaya lakho, kwakusabisa-ke ukuthi kube wena ohosta inkonzo ngenxa yalezi zinhlupheko ezazikhona. Angithi ayingekho amabandla, ayingekho ama-buildings ngale y'khathi. Abazalwane babehlangana emakhaya abanye abazalwane. Wena okuhlanganwe ekhaya lakho, wena oyi-target number 1 uma abantu sebefuna ukuzingela amakholwa, ngoba bayazi ahlangana laphaya. Ngakho bazofika kwelakho ikhaya, abantu-ke bavala izindlu zabo ngenxa yokusaba, basafuna ukwamukela muntu. Uthi uPetra ningakwenzi lokho, yamukelana nani emakhaya enu. Ningavumi ukwahlulwa ukwesaba nalezi zinhlupheko bese niba abantu abangenayo i-hospitality. Enye into ayibalayo, noma umuntu engazileke ukuzohlala azobhacala ekhaya futhi kungasikho ukuhosta inkonzo, kodwa umuntu mhlawumbe uhlukumezekile la ekhona ekhaya lakhe, impilo inzima nje ngendlela ezihlukahlukene, mvulela ikhaya lakho nje ukuzomduduza bese phinde yagoduke ekhaya. Ikhaya labazalwane kumele kube i-refreshment station. Uyazi leyo nto uma utravel, uma uhamba ubheke eGoli, yindi indlela uyayidinga i-Ultra City. La uzofika ungene khona, imoto ifuthwa amathayi, ifaka upetrol, na uhamba uyakwazi ukuyikhulula, uhamba uthola into yokuphuza, uthola into yokudla, ube refreshed bese uyaqhubeka nendlela. Lezo zinto for impilo yokomoya amakhaya abazalwane. Nayizwa bathanda. So ke leya hospitality yayifunakala ngalezi zikhathi, isafunakala namanje. Sisadinga ukusebenzisa amakhaya ethu njengendawo yokwakhana, njengendawo yokuvuselelana, njengendawo yokugqugquzelana njengabazalwane. I-hospitality into ebalekile ebandleni kaNkulunkulu. uNkulunkulu udesignile. Ningabona ukuthi nibheke phansi kanjani nonke manje. uNkulunkulu udesignile ukuthi impilo yokukholwa ayiphilwa Sunday kuphela. Udesignile uNkulunkulu ukuthi kufanele zihlangane ngempela impilo zethu. Ukukholwa kuphilwa kanjalo, ibandla into enjalo. Ibandla kusiyinto ehlangana on a Sunday la ibandla ehlanganela khona, kuyahlanganwa emakhaya. Ubona kanjalo incwadi yezenzo makukhulunywa, bahlangana imizi ngemizi behlephula isinkwa. Yebo kwakudliwa isidlo senkosi, kodwa kwakuhlephula nesinkwa nje ukuthi kuyadliwa. Bayamemana abazalwane for ama-lunch, for ama-breakfast, for amatiye, for amadina. Impilo yokukholwa iphilwa ndawonye, hayi endlini yokukhonzela. Nasemakhaya abazalwane ayavulwa ukuze basizakala abazalwane, ekakhulukazi makuneyinhlupheko. Amen. Ma umuntu ebhekene neyinhlupheko, enye into nje emqinisayo emnikeza amandla ukuthi wena ummeme kwakho, umthelela inkomishi yetiye, umlalele, umuntu abuye amandla. Abanye bahlehle ngoba azange sibavulela amakhaya ethu. Bangayithola induduzo bebeyidinga abantu, bagcina bewile ngempela ngenxa yenhlupheko. Yamkelanani ningabi nakukhononda. Yebo uyayimagine ingena kanjani leyo kukhononda? Labazalwane nje bafuna ukuhleze bezela njalo nje. Banazo nezabo izindlu kanti. Sazukwazi ukuphungula manje kancane kancane nje, kancane kancane nje. Ngoba ikhaya lami elami, kudla kwami okwami, moto yami eyami. Lama verse alandelayo ayasikhipha kulowo mqondo. Uthi lokho kokugcina ngikubalayo kuverse 10, yilowo nalowo ngokwesipho asamkelisiwe makakhonze abanye njengeyinceku ezinhle zomusa kaNkulunkulu wehlukahlukene. Yilowo nalowo ngokwesipho asamkelisiwe. Sonke samkeliswe izipho. Izipho zokomoya
esikwazi ukusiza ngazo abantu in spiritual ways. Izipho eziphathekayo njengemali, nendlu, nemoto, nokudla, nezingubo, izipho lezi uNkulunkulu asinikeze zona. Uthi ke masikhonza abanye ngalezo zipho njengeyinceku ezinhle zomusa kaNkulunkulu owehlukahlukene, othatha izipho zakhe ayisebenzisela ukukhonza abanye. Unjengenceku enhle ewuhlakaza kahle umusa kaNkulunkulu owehlukahlukene. Isithombe sipendawo la umajina umnikazi wendlu Boza thizeni ineyigqila noma abantu abasebenzayo la ekhaya. Lo munye ithi wena hambe emasimini uyovuna ubuye nokudla kube kuningi. Mawubuya nakho okunikeza lo owchef ozopheka phekele bonke abantu. Omunye useyibayeni abuye nenyama azoyinikeza uchef uphekela bonke abantu. Sesibayeni inyama yabo bonke abantu, semasimini yabo bonke abantu, ophekayo uphekela bonke abantu. Omunye uphethe izimali baholele bonke. Omunye uyaklinela endlini, uklinela wonke umuntu, usethi itafula for wonke umuntu. Wonke umuntu kunento ayinikeziwe, whether masimi, whether isibaya, whether isekitchen, whether izimali, wonke umuntu kunento ayiphethe, kodwa lento ayiphethe eyabo bonke abanye. Alifunction ikhaya uma lo semasimini ezothi ngeke ngivunele abanye mina ngizoyivunela mina kuphela, kuzophekwana ekitchen. Alisebenza ikhaya uma lo sekitchen ezothi angiphekele bonke abantu bona benzeni, ngizoyiphekela mina ngedwa. Uzodlani lo semasimini, uzodlani lo sesibayeni, uzogcina engasekho emsebenzini wakhe ngoba akakuthola akudingayo kulomunye. You understand lento engizama ukuyipenda? Ibandla likaNkulunkulu lifunctiona ngokuthi wonke umuntu wasebenzisa iziphiwo ayinikiwe for the benefits of wonke omunye umuntu. Iziphiwo zokomoya yebo, akuzona ezakhe ezebandla. Kodwa njengoba dekhuluma ngehospitality la, ufaka nalezi zinto onazo kwezakhe imali loyiholile wena. Nathi sibaliwe kuyona. Waphela amen ekukhanyeni. Indlu yakho leyo nayo. Nathi sibaliwe. Kosofa nezihlalo nokukhona efrijini. Awanteni amen makhona. Imoto passenger seat ne back seat. Nathi sibaliwe. Amen. Iziphiwo zonke lezi uNkulunkulu asinikeze zona esimele ukukhonzana ngazo. Yebo isebenzisele wena mawuvuna, yebo na uzodla lokho okuvunayo, kodwa uvunela nabanye. uNkulunkulu umisi siphila nje. Uyakhumbula eJerusalema mayibandla liqala, abantu belambile, kwadayiswa izindlu, kwadayiswa imhlaba ukuze abantu bonke badle. Lowo mqonda ukazi ususwe ebandleni, simele ukubanjalo. Uma kahle kahle kungathiwa kunesomiso abazwana babulawa indlala, kungafanele idayiswe izindlu. Asiyidayisi ngoba sikho isidingo, kodwa ke ayisebenzele ukubusisa abazalwane, ayisebenzele ukugqugquzela abantu abaseyinhluphekweni, ayisebenze ukwakha ukukholwa, ukurefresha abazalwane izinto esinazo. Webathandwa siyadinga ukwenza kangcono kule. Siyadinga ukwenza kangcono kule. Noma sekwaba khona izindlu zokukhonzela, ayingasweleki indawo zama-Bible study nemkhuleko, amabhayisi okukwazi ukuvangela abantu. Wonke umuntu akangavali ikhethini nesicabha khipha eklagadi lakhe athula athi nya makukhulunywa ngendawo yakhe. Thina njengabantu abakholwayo sama-stewards, awuyibambe le concept yama-stewards. Ayikho into nayo okweyakho wedwa. Yonke into nayo wena kaNkulunkulu uyinceku eyamkelisiwe. Ayikho into nayo ongayinikwa nguNkulunkulu, njengoba uyinikwa uNkulunkulu ufuna uyisebenzisele ibandla lakhe. Akukho nakho kokwakho wedwa nomndeni wakho kuphela. Whether ukuhlabelela, whether ukushumayela, whether ukugqugquzela, whether ukuset up, whether imali noma yini enyonayo, zonke izinto ziyasherwa ebandleni likaNkulunkulu. Alright, sengiqede la khona nizongibuza imibuzo ngale.
Okugcina uthi kuverse 11 uma umuntu ekhuluma ufocus kulezi iziphiwo kafuna ukuyithinta khona iziphiwo zokukhuluma onalezo iziphiwo zokukhuluma njengoba ngikhuluma nje makakhulume ngokwamazwi avela kuNkulunkulu ngakhulumi into ethandwa wena bese kugqama wena nokuhlakanipha kwakho ngoba ubuchule bakho obakha ibandla no okuyeko kwakho ucaphune emazwini kaNkulunkulu khona uNkulunkulu ezovela kuyena ohlakaniphile futhi ibandla lakhiwa ngawakhe amandla. Niyayizwa leyo nto? Onesiphiwo sokukhuluma akangakhulumi okwakhe ukuhlakanipha nokwasezweni akacaphune emazwini kaNkulunkulu khona uNkulunkulu ezokhazimulisa. Uma umuntu ekhonza enye icategory yeziphiwo zokukhonza khona iziphiwo zokukhuluma ziningi khona iziphiwo zokukhonza ziningi kodwa ke okhonzayo makakhonze njengokwamandla awanikwa uNkulunkulu akangakhonzi ngawakhe amandla. Ingakho ezofuna ukubongwa nje ngoba ubona sengathi ukhandleke ngawakhe amandla kodwa akacaphune kumandla kaMoya eNgcwele khona ezothi noma engabonganga ajabulela ukuthi uNkulunkulu ukhazimulisiwe ngoba vele uyena obemnikeza amandla yena akanankinga ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu okukuyinkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Ibalekile le concept le ukuthi iziphiwo zisebenza kanjani. Konke ukwenza kwami okuhle kusuke kuukwenza kaNkulunkulu. Iziphiwo uyena onginikezile, amandla uyena onginikezayo, ngakho uyena ofanele ukubongwa. uNkulunkulu ufuna ibandla lifunction ngendlela enganikezi umuntu ithuba lokuyigqaja nokubooster. Niyezwa bazalwane? Akekho kufanele akwazi ukuyigqaja ebandleni kaNkulunkulu ngoba sonke noma sinezinto esikwazi ukuzenza zenziwa uNkulunkulu. Ubani onginikeze ukwazi ukukhuluma nokuchaza iBhayibheli? Uyena. Ubani owenza abantu bakwazi ukulalela baphenduke ezonweni bakhule enkosini malifundisa izwi? Uyena. Ngakho kukuphi ukubooster kumina? Okhulumayo makakhulume ngakwamazwi kaNkulunkulu, okhonzayo akhonze ngamandla kaNkulunkulu khona kuzoba uNkulunkulu odunyiswayo ngoJesu Kristu osithengele lowo musa okukuyena inkazimulo kuze kube phakade. Ngithi-ke ngivale ngokusummarize kanje. Uma sibhekene nenhlupheko asikhumbule ukuthi izophela masinyane. Ngakho sibekezele. Asiyigadeni thina ngokuba self controlled, sibe sober emqondweni, sibe abantu abakhulekayo. Asibagadeni nabanye abazalwane. We are one another's keeper endleleni yokukholwa. Sibathande ngokweqiniso, sibaxolele mabesonile, sibamkele emakhaya ethu, siwasebenzisa amakhaya ethu njengendlela yokugqugquzela abanye abazalwane neziphiwo uNkulunkulu asinike zona njengendlela yokwakhana njengabazalwane. Masisebenzisa iziphiwo zethu asingayisebenziseli udumo lwethu. Awuhosti ekhaya lakho ngenhloso yokugqama nemali onayo nekhaya elihle noma nemoto enhle noma nemali eningi. Konke kuvela kuNkulunkulu, kumele kugqamise uNkulunkulu uma ukusebenzisa nendlela nje ukhuluma ngayo ngezinto zakho. Kumele abantu bazi ukuthi uNkulunkulu okubusisile futhi indlela okusebenzisa ngayo kuveza ukuthi uyambonga uNkulunkulu. Amen. Na into ogcina engifuna ukuvala ngayo nje comment la. Lento uPetrus sibizela kuyona ayivi ihlukile bathandwa kwindlela izwe elicabanga ngayo. Ngoba lezi zinto athi azizenzeni. Ukhuluma nabantu kwabona abaseyinhluphekweni. Akakhulumi ngokuthi wena mawungekho enhluphekweni nayekela kabasenhluphekweni kwawena uxakekile. Uthi kodwa ayixakekeni kwakho musu kuba umuntu oyinaka wena kuphela, thana uxakekile unake nabanye. Ayikho into enqanda idepression njengokunaka abanye abantu mawuxakekile. Ingakho kuzwe noma kukhulunywa post-ban depression emkonjele umuntu makade etetile. Bazoyazi omama. Into eyenzayo le hlobo le depression yenza umama angakwazi ukunakekela ingane. Ngoba ukunakekela omunye umuntu akuhlangani nokuba depressed, akwenzeki. Ngakho nqoba usizi olukumbozayo ngokufunda ukuthanda abanye abantu uxakekile wena.
Uyayinqoba kanjalo inhlupheko nosizi ngokuba umuntu oyithululayo kwabanye noma neyakhe impilo inzima, awubugombela kwesakhe ezintweni zakho ngoba nakho uxakekile. Awudedeli lutho kodwa uyavuleleka, ubathanda abazalwane, ubalekelele, wena uyigadile, wena ugada inhliziyo yakho, ugada ingqondo yakho, kodwa bese uba usizo kubazalwane. Ezweni akusinjalo. Ezweni wonke umuntu uyicabangela yena, ekakhulukazi mayixakekile. Sikubone ngathi ku-right ukwenze njalo. Akukho right. Inhlupheko nosizi kuyanqotshwa ngokuba umuntu onothando even noma usenhluphekweni. Amen. Sithandazeni.